Inyanga yabantu besilisa ihlose ukuqhambisa izinkinga abantu besilisa abazikuyinyayo ibanike nezinhlelo zokubaseka kodwa ke amadoda akhala ngokuthi nakuba kuyinyanga yabo kugcina sekuqhakambiswa ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Njengokuthi asithi awusebenzi ke akukho lula ukuthi ukhalela abanye abantu noma ukhalela ukhala ukuzwakala. Sike sifele ngaphakathi kodwa lokho ke sesajwayele ukuthi mhlambe ngenye inkathi mase amadoda sihlangane sikhulume ngazo lezo inkinga nakhona zigcina kuthina kuphela. Asikwazi ukuyidlulisela ngoba phela emphakathini ukuhlekwe makuthi uyakhala ngezinto eziningi. Bekhuluma nezindaba zeGagasi FM baveze ukuthi isikhathi esiningi uma bethi bayakhuluma ngezinkinga ababhekana nazo bathola ukululazeka. Nabo bayakuthola ukuhlukumezeka abantu besifazane kodwa bengakwazi ukuveza. Yabona uma ngasane umuntu wesilisa kuwena oprovidayo ngikhuluma ngento mina engiyaziyo hayi ngifundisela ngayo. Mina nginomuntu nje ngeke ngichaze ukuthi ubani bengube siprovidana naye kuyimina onamandla. Ngamhla kwehla amandla indlu sikhokhela uyena kwabonakala ukuthi hayi amandla kumina wasekho. Saqala inkinga la ngaqala khona ukubona kanti ukuthi letho kuthiwe 50-50 ayikho. Bathi ke abangakuthokozela ukuthi uhulumeni aqinise izinkundla zokuseka abantu besilisa nalapho kuzodingidwa khona izinkinga ababhekana nazo bakhuthazane ukuba amadoda aqotho baphinde babungaze amadoda enza okuhle emphakathini. Sifikelekile ngokwanele mangase nje uhulumeni asilungisele lenkinga nathi siyashawa abantu besifazane basivalele emakhonini. Asikuphuza ubutshwala ngoba sithanda. Siyaqilazeka thina futhi bheke kufuna le mali sihamba siyoyipanta la sithatha amakhalibhodi namathini sinikeze labantu besifazane babaleke. Izindaba zeGagasi FM zikhuluma noyimanager ye-Treatment Action Campaign esifundazweni iKZN uMzamo Zondi uthi amadoda asithola secindezele ngisho imizwa yawo futhi kunzima nangokukhuluma ngezimo ezinzima ababhekana nazo empilweni ngenxa yokuthi aziwa njengabantu abaqinile. They have been afraid to show weakness or vulnerability because they will be perceived as abantu aba-weak. As a result, amadoda asenengcindezi yokutshengisa ama-emotions awo. It leaves men feeling isolated, lonely, depressed and anxious. Okuyinkinga ke enkulu. Enye yenkinga enkulu ile yokuthi maningi ama-expectations that society places on men. Uma uyindoda kufuna ube strong, angathi ungaba unemotional. Uma uyindoda you are expected to be Ezindabeni zeGagasi FM ngingusithulile Mdletshe.